Bolofa. Namhlanje ekuseni ngifonele undoda. Undoda usenkingeni bafethu. Undoda usemasimbeni. Bholova namhlanje ekuseni nginitshela ukuthi undoda mengifonele ungifonele uyakhala. Ngithi mina ndoda kumashane mfethu asisakwazi samajimbosi awusashayeli round igazi. Uthi undoda bafethu akuphumeki. Ngithi mina ngumashane ndoda usedanyane ekhuluma nathi sikhiphane sokubheli. Dala nalapha ejardini kwakho sekushayela iround uma sifika la imeli yakho ithi awukho. Undoda uthi hayi bafethu ngisuke ngikhona ngaphakathi. Ngisuke ngikhona ngaphakathi bafethu lo meli uyangikhomba bafethu. Uyangikhomba day and night, day in, day out. Ngithi mina ngumashane ndoda mfethu ukhuluma nami sabela nami sigebengu sabela nami mntakababa khuluma nami mntakababa zithini uthi ndoda mfethu lo muntu mfethu uthi mengiphuma mina ngiyodla imali and mina beke ngaphuma manje uzongifundisa abantu ngithi mina uzofundisa abantu bakwenze njani mfethu uthi undoda le mama lithi mina mfethu ngiyalifebela lo muntu everyday uthi mina ngiyamfebela futhi manje beke ngaphuma la uzongibophisa mina uthi uzotshela amaphoyisa ukuthi mina ngiyamdlwengula everyday uthi uzotshela amaphoyisa ukuthi mina ngiyam-abuse ngiyamshaya uthi futhi uzotshela abafowabo uzotshela abantu bakubo bazongibulala ngisho kungibulala uthi mina owami uhlala la endlini mfethu uyakhala bafethu dadu bafethu Uthi uTando bafethu ikhadi lakhe lihlala kuyena lo muntu mfethu. Uthi lo muntu wesifazane uphe kwakhe mfethu. Zonke le mali zeze ayishiyelwa ithama lakhe mfethu. Nayishiyelwa ioledi lakhe mfethu. Nalezi zakhe mfethu zokurizana lapha esipanini. Ikhadi uthi lihlala kuyena lo muntu mfethu. Uyakhala bafethu undoda. Uthi undoda nale ngane asifani naye mfethu. Uthi lo mfazi mfethu lo wesimama uhlala embangela umsindo emtshela ukuthi fuseke iy'ngane zakho lezi ufuna kuyokwenziwa i-D_N_A test ungazonginyela wena ngithi wena wangidla. Undoda bafethu uthi ufana nomuntu osedanyane bafethu undoda uthi ufana nomuntu osejele mfethu. Manje madoda lento siyenza kanjani? Ah bafethu nangihlahlela amehlo. Ah action uyazi nawe mfethu. Ayikho into esizoyenza mfethu. Kuyafana noma yena undoda angagijima emaphoyiseni amahata azomlaha. Manje bafethu lento senza kanjani? Bolo vakhuluma nami. Ayi bafethu. Undoda uyena osifakile bafethu, undoda uyena ozosikhipha bafethu. Otherwise uhulumeni bafethu emadodeni ufulathele nani niyazi bolofa. Umphakathi uphezu kwethu. Umphakathi mfethu wonke uphezu kwethu sonke ama-G_B_V baphezu kwethu mfethu. Ama-feminism baphezu kwethu bafethu. Ayikho into esizoyenza bafethu mina vele undoda kudala ngamjamba mfethu kahle kahle undoda bamhlisile. Uyangithola? Undoda mina ngeke ngadlula eshaye washingi lapha mfethu. Undoda mfethu khalisa lo mama isicathulo lapha dog. Thina action nasekudala sami uyovala undoda mfethu nawe uyafundela. Uyazi nawe. Ayikho into esizoyenza bafethu. Eish bafethu.